Namuhla ngiyanibingelela, sizokhuluma ngekhandlela elimhlophe. Uma umusha, subscribe-a, usilandele ku-TikTok, u-subscribe nakhona. Uphinde-ke ucele inamba ka-WhatsApp lapha ku-inbox ku-TikTok, sizokunikeza ukuze uzosibuza njalo ku-WhatsApp umbuzo onawo. Obuzile kwi-comment namuhla uthe ucela simchazele kabanzi ngekhandlela elimhlophe. Okusho ukuthi namuhla nje sizokhuluma ngekhandlela elimhlophe. Ingabe-ke leli khandlela lisetshenziselani limeleni? Yilokho nje okuzocaca. Ikhandlela elimhlophe lisetshenziswa-ke ukucela impumelelo, inhlahla, nasezithunyweni-ke zokukhuleka, ukusondeza izidalwa kuwe. Lezo-ke ey'suke zigezekile ezinenhlahla kuphela. Lidedisa amadlozi, aza nezikhwama ezingcolile nabantu abangcolile. Kanti-ke liyasebenza nasezidalweni zakubo kababa ukuzisondeza. Kuphinde kushwelezwe nangalo ikhandlela elimhlophe. Ngiyathemba ukuthi-ke lo obuzile uphendulekile. Kuthiwa nje liyakhanyisa, liletha ukukhanya. Lisho ingelosi, njengoba ingelosi siyazi simhlophe qwa qwa, nalo nje ingelosi. Uma unombuzo buza kwi-comment, uzobe usuyithola impendulo yakho ngevidiyo, kodwa kumele u-subscribe ukuze mase ngiyiphosta ividiyo yakho isheshe ingene notification efonini yakho. Usibhalele ku-TikTok, ucele inamba ka-WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekuseni uma-ke kukhona umbuzo noma iphupho ovuke nalo. Nisale.